Bayabonga wena baba nendodana futhi nawe moya oyidwe Nenkazimulo yakho iphezulu komhlaba wonke njengamanzi sibekela ulwandle kanjalo inkazimulo yakho iyagcwalisa umhlaba wonke ungcwele baba uNkulunkulu omusa wakho omkhulu ukuze kube sezulwini nokuthembeka kwakho kuze kube semafweni wena umusa wakho nobele bakho kusha njalo ekseni kukhulu ukuthembeka kwakho ukwazi nokuhlanipha kwamandla nokumisa uJehova uthando nozikhuza ubungcwele nobumnene wentobeko uthatha ukuhola kule nkonzo khazimulisa uJesu Kristu iplatform yakho in the mighty name of Jesus Christ moya wamasu ukhanyisa okuyicebo lakho nentando yakho nenjongo yakho wena oshafisa amacebo ababhulu wenza abaprofeti bamanga bahlanye ogcwalisa izwi lezinceke zakho ufeza ukululukana nethunya zakho inkonzo yakho lekhazimuliswa ngakho konke from start to finish in Jesus Christ's name. Let no one leave this place with a yoke unbroken.
Let nobody go back home with a burden unremoved. Let no person go out of this building with a problem unsolved. Let your glory and your presence have all supremacy and gain full ascendancy from start to finish. Toba phambi kwakho moya ongcwele thatha inkundla ngeyakho in Jesus Christ's name. Amen. uKristu inkosi. uKristu uyabusa. Kuqala kunakho konke angibingelele ubaba uVicar General egameni elihle lenkosi yamakhosi uJesu Kristu baba umthiya. Ngibingelele uDean egameni elihle lenkosi yamakhosi uJesu Kristu. Archdeacon nabagcotshwa bonke onyawonhle ingceku kaNkulunkulu ophezulu konke abasizi babo omama umfundisi. Ngibingelela ke njengokuvamile ngibingelela ogogo nomkhulu ngibabingelela nezibuko zabo. Ngibingelele obaba nomama nensizwa lentombi ngibingelela amasistela onke abakhulekayo ithimba lomkhuleko ababamba umphongolo. Ngibingelela obaba nomama nabafisayo ukuba obaba nomama ngelinye ilanga nabo ngiyababingelela. Insizwa nentombi nabantwana abancane bonke oTipod noTeaspoon, I greet you all. Uma kukhona ke nibaphethe iswini ngibingelela nabaseyiswini uma bekhona. Ngegama lika Jesu Kristu. uKristu inkosi. Ake sibheke lezi ndima zombili kubaseGalatia 5 verse 25 nabaseEfesu 5 verse 18 kafushane njena emini. Galatia 5 verse 25 nabaseEfesu 5 verse 18. Galatia 5 verse 25 uma ngifunda kulesizulu lithi uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya. Lapho ke bengisafunda kwabaseGalatia 5 ngafunda uverse 25. Uma sizofunda ngapha kwabaseEfesu 5 verse 18 uyizwe kahle lena ungayithathi ngathi le verse iyakuthuka. Uverse 18 uthi ningadakwa yiwayini kuvela kulo umhuheko kodwa nigcwaliswe ngomoya. Asisho sonke sithi kodwa nigcwaliswe ngani? Inkosi ibusisa ukufundwa kwezwi layo. Inhlanganiso yonke ithi amen. Chapter 5 verse 25 uPaul ulobela ibandla laseGalatia uthi uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya. Bese ngali yana kuverse 18 kuyoba seEfesu aveza ukhiye ukuhamba ngomoya uthi kuqala kuphi ukuhamba kwekholwa lihambe ngomoya. Where does a Christian's walk in the spirit begin? Kuqala kuphi ukuhamba kwekholwa lihamba ngomoya? Ukuhamba kwekholwa lihamba ngomoya kuqala ekugcwalisweni kwalo ngomoya. Alibongwe igama likaJesu. Uthi ke ningadakwa iwayini kuvela kulo umhuheko abesethi kodwa nigcwaliswe ngomoya. Kungokuqala la kuverse 18 kwabaseEfesu ebhala into ngokwe order of experience yakhe ehlangana noJesu edibana noJesu esewuSawuli ohambeni lwakhe ebheke eDamaseko. Kwaba experience yokuqala lena abhala ngayo eyibhalela amakholwa onkana. Asisho sonke sithi amakholwa onkana. uPauli indoda eyaqala ibanga layo lokushumayela
yaqala ngeexperience yokugcwaliswa ngomoya ongcwele, unlike abafundi bakaJesu. Abafundi bakaJesu babe abafunde for 3.5 years kwase kuthi sezohamba wayesethi hlalana emzini nize nembathiswa amandla. Shothi baqale ngokufunda laba oPetro noJakobe noJohane for 3.5 years. uPaul uhlangane noJesu endleleni ebheke eDamaseko, the first experience ever eyenzeke empilweni yakhe after sedibene noJesu. Kufika lapha na kwaba kuzenzo 9:17 umfundi obizwa ngokuthi uAnaniya umembingelela uthi Sawuli umzalwane, inkosi uJesu ehlangane nawe endleleni oze ngayo ingithumile ukuba uphinde ubone ugcwaliswe ngomoya ongcwele. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Wagcwaliswa ngomoya ongcwele uPaul kwaba yiexperience yokuqala engakakwazi ukuyini ukuhlangana namakholwa. Uthe eqambe yodibana namakholwa eyokhonza ehlanganyela kanye nawo kwase kuhlangana nawo umuntu yena ogcwaliswe ngomoya ongcwele. Usebhala ngale experience eyenzeke kuyena ngokwe order of experience. Ubhalela abase first chapter 5 verse 18 wakhona uthi ningadakwa iwayini, hayi ngoba webathuka sokuhlaziya lokho. Uthi ningadakwa iwayini kuvela kulumhweko, uthi kepha nigcwaliswe ngomoya ongcwele. Lapha usebenzisa a contrasting language, hayi ngoba ebiza amakholwa ngeyidakwa. Usebenzisa is contrasting drunkenness to being filled, or contrast drunkenness with being filled with the Holy Spirit. Ngoba kukhona izinto ezifuzene nezifanayo ekudakweni kongakholwa esidakwa nasekugcwalisweni koyikholwa ngomoya ongcwele. Ukhona izinto ezifuzene ezifanayo. Kahle kahle uma kuthiwa wena uyikholwa eligcwaliswe ngomoya ongcwele ufana nse nesidakwa, kuhluke izindawo, kuhluke namathaveni endakwa kuwona. Praise the Lord. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Yingakho ke esebenzisa le language ke ethi maningadakwa iwayini kepha nigcwaliswe ngomoya ongcwele. Kodwa nenze njani bazalwane? Nigcwaliswe ngomoya ongcwele. Yingani akhulume eqhathana econtrasta ukugcwaliswa ngomoya ongcwele nokudakwa na? Point number 1 ukuthi uma ugcwaliswe ngomoya ongcwele awuzweli kwizimo obhekana nazo nokuzo, awu-affecteki. Umuntu odakiwe lapha phandle aka-affecteki. Nomuntu ogcwaliswe ngomoya ongcwele la ngaphakathi aka-affecteki. Umuntu ogcwaliswe ngomoya ongcwele ukwazi ukungena etilongweni eshaywe imivimbo ifutha. Lithi iBhayibheli kuzenzo 16 sebesetilongweni badumisa. Awukuzwe lokho kudumisa. Kudumisa umuntu okungadlalwanga ngaye, otaqwe ngempela. Ngoba umuntu ogcwele umoya ongcwele aka-affectwa okwenzeke kuye, aka-affectwa okwenziwe kuye, aka-affectwa okushiwo kuye. Shout hallelujah. Ngamanye amazwi kube yikholwa oqinisekayo ukuthi uma uJesu ebuye landaba ngabakhe awusali, hlala ungogcwele umoya ongcwele. Ithenye ama lecturers eBible College kungenxa ukuthi isingisi asikho versatile ilanguage yaso njengesingisi. Uthi ukuba njengesigreek njalo emini, uthi ukuba isingisi besiversatile besobeka kucace ngoba ngesigreek kuzwakala sengathi lenkulumo ku verse 18 ithi be being filled. Yibani abaqhubeka begcwaliswa mihla yonke. Ningabi nosuku oluphela ungagcwele. Lokhu ke ukwenza ngokuziyisa wena, uzisondeza wena kuyena. Njengoba uJakobe chapter 4 sondelani kuye. Alibonga igama likaJesu khona eyakusondela kinina. Bayezwa abantu abakhona endlini. Naso ke isidakwa lapha nje bacontrastwa nendaba yokudakwa nje ugcwaliswa ngomoya ongcwele. Siphuza ngayizolo sibuyele nangakusasa. Asibuyeleli ukuyokhipha ibhabhalazi kuphela. Sibuyele ukuthi kuhlale kugcwele ngoba abantu nje abakholelwayo nabo ekutheni kuhlale kugcwele, itank ingahlali iempty, abantu be full tank. Shout hallelujah. Umuntu odakiwe nogcwele umoya ongcwele bayafana ngokunga-affecteki. Umuntu odakiwe ungamthathela indoda esazwile ukuthi indoda yakhe ithathiwe ibonakala endaweni ezithile, uphatheka kabi ngoba uyizwe lento esopa. Asuka athi ngizomtshengisa. Lapho ngizomtshengisa azasongele noyithathile uma bemshila igama lakhe. Athi lapho sohlangana khona lesi F ngomtshengisa ukuthi ngizalwa kithi ngedwa mina. Alibonga igama likaJesu. Ngumkhosana mina, ngumvundlana mina. Lapho sodibana khona akolibamba lingashoni.
Kuyezwakala bazalwane, usasonga usa-affectile ngoba usatshelwa indaba ezingemnandi kuye zokuthathwa kwendoda. Abese bemluleka abaluleki ngoba emhlaba lunabaluleki bawo. Bese bethi hayi awuyeke indaba yendoda awuhambe nawe ake sihambe nawe siyofinyelela sithi ukushaya. Abese yashaya uyonele ngagcwala engakaphumi kwakhona lapha ephuzela khona ashintshe attitude ashintshe mood akuyo yona indoda. Yabona mina ngakuthi ngedwa mina anginendaba nandoda anginandaba namuntu. Mayithatha indoda leyo akayithatha mina ngiyaqhubeka, life goes on. Praise the Lord. Ukhuluma into ephikisana nale ayikhulume ngakaphuzi. Yingani akhuluma okuhlukile? Ingoba mawusugcwele noma usudakiwe kuyaphela ukuzwela, kuyaphela uku-affecteka, kuyaphela. Shout hallelujah, shout hallelujah. uJesu ngenkathi efungela ibandla lakhe ethi phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, wathi amasango eHades awayekulahlula. Wayesha abantu abanga-affecteki, wayesha abantu abangazweli, wayesha abantu abangacindezelwa izimo, wayesha abantu abangadikibali. Athi uPaul 2 Corinthians chapter 4, njengalokhu sina lenkonzo sahawukelwa asidangali. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Onjani umuntu ongadangali? Kukhona okufikile kudangalisa, kukhona okufikile kunendaba ezibhlungu. Umuntu obungagcini ngokuphila ngomoya, ophila ngomoya ahambe ngomoya. Uma siphila ngomoya asihambe ngomoya futhi. Praise the Lord. Uma siphila ngomoya. Point number 2, ine yenza ukuthi uPaul a contraste ukudakwa nokugcwaliswa ngomoya ongcwele. Ukuthi umuntu odakiwe akesabi, nomuntu ogcwele umoya ongcwele naye same thing akesabi. Siyithupha ziyobe sini. Isidakwa sesabe angayophuza lapha ephuza khona etshela abantu uzoshesha abuye izwe selabalibi kuthiwa sekuneyigebengu ehluphayo laphana. Indlela ebuya khona uzobuya nje ophuza masinyana buya. Uma kwathi ukulibala lapha wagcwala uzodabula kuleyo ndawo late. Angagcini ngokudabula kuleyo ndawo okukhulunywa izinto ezingezinhle ngayo. Angagcini ngokudabula, awu yes mpriest, yes mqotho. Angagcini ngokudabula, ahlabelele saya ngakuyona. Awusaboni ukuthi kwakuhlabelela lokho sekumenza abe exposed to laba bantu akade besabe ngakaphuzi. Kodwa mayesedakiwe akagcini ngokudakwa, udabula kuleyo ndawo ehlabelele. In fact uqale ngakasuka sendlini ethi angisabe umuntu mina akhona yedwa umuntu ayimesaba lo. Uma wayedakwe unkabi kanti uyasazi nesipunu ngoba utshwala bunayo lento ukuthi buvusa into uvusa into oyaziyo. Uyozwakala sekhuluma kwasipuna at ekastikoning van hier die plek. Kuyezwakala bazalwane, lo muntu ubesaba esho nokusho ukuthi uzobuya eshesha lapho ngoba sekuyizwe selabalibi. Uma sedakiwe akasalazi izwe elibi. Siphile ekhathini lapho khona ongathi uma ungalalela iTV uyibukele uthi ufunda amaphephandaba uthi lalela umsakazo kungabikho into ekushodela ngokutshela ubufazi ukuthi izwe libi, kodwa dakwa yiba ikhona eligcwele umoya ongcwele kuzobe ngathi alikho izwe libi. Uzohamba kuleli izwe uphile kuleli izwe kube ngathi into engekho indaba ukuthi izwe libi. Shout hallelujah, shout hallelujah. Ngoba if you are to become a life changer kumele ube umuntu ongangenwa okwenzeka ngaphandle, kodwa kube okwenzeka ngaphandle okungenwa uwe. Uma ethi uJesu nina ningusawoti wezwe, ukhuluma ngento engena izinto, hayi yona engenwa izinto.
usawoti uthathwa umncane ungangesandla abanye beni bavela emakhaya abaningi benu ngiyajabula uthathwa ungangesandla esingaka ufakwe kukimbiza okuthiwa ugalaza imbiza enkulu uyabona usawubambile ungaka lapho uzofakwa khona kuungaka bekufanele ukhona usesisandleni uthi ngeke mina ngimncane ngingaka ngiqhathwe nempe enkulu kangaka kodwa uthula umncane uyibona uthi mncane uthule uyibona imbiza uthi inkulu ungagcini ngokuyibona uthule uyibona ishunqa shout hallelujah ufakwa kuyo injani ishunqa ufakwe kuyona inkulu kunawo awunasikhathi sakcomplain uthi ngifakelwe endaweni enjengalena ungathi uthi kozwakala khona uthi uma ungena njena bathi abesikisi ama molecules kugijima okuncane kuyele kugijima okunyekele kugijima okunyekele kugcwala imbiza yonke ngisho inyama enkulu elikhulu njengenhloko enamathamba amaningi engapenetrated kuchushe ngoba usawuthi uyachusha uchusha naseyindaweni okuthi uvalelwe kuzona shout hallelujah Nothi nithi niyayidla inyama noma yani uthola usawoti ungene all over lo sawoti omncane ushintshe yonke inyama yaba netaste yawo hayi wona waba netaste yenyama kushiwo njalo uma khuluma amakhola agcwele umoya ongcwele iwona ashintsha izimo zibe ilokho aba yikho shout hallelujah ningadakwa iwayini kuvela kulumuhuheko kepha nigcwaliswe kodwa nigcwaliswe ngomoya ongcwele bese kuleli phuzu ukuthi umuntu odakiwe akesabi nomuntu ocela umoya ongcwele akesabi sineBhayibheli irecord yeBhayibheli ngokwesaba komuntu ehamba noJesu kodwa engakabi namoya engagcwaliswe ngomoya ongcwele sineBhayibheli indoda yafunga isukela nje uJesu engazange ayibuze yavele yafunga yathi inkosi mina ngofa lapho ufa khona imsukela nje ngoba abantu basukelana abantu ke lapha uma usubazi kahle abantu uyobathola kahle abantu uma usubazi basukelana nje khona ke kusukele nje akutshela ukuthi uyazi eGoli ungambuzanga athi mina ngiyazi eGoli ungambuza abantu basukelana nje uJesu wahlangana nelenkinga ukusukela uPetro wathi Nkosi mina ngofa lapho ufa khona uJesu waqala wambheka lo Petro shelendo wathi yazi wena lingakathi iqhuzu lingakakhali obusungiphike kathathu kezwa labazolana uJesu wayazi kahle ukuthi usene lento okuthiwa umfutho nomqhanaku yabona lesivuvushisa oba naso sokushisekela kanti awugcwele umoya kezwa labazalwane ukushisekela komuntu ongagcwele umoya uma siphila ngomoya asihambe ngomoya singadakwa iwayini siqaliswe ngomoya ongcwele hayi safika ke isikhathi sokuthi akayimele lento uPetro abeyikhuluma efundiswe kahle uJesu kodwa engagcwalisiwe ngomoya ngoba yenye into ukufundiswa ngoJesu yenye into ukugcwaliswa ngomoya ukugcwaliswa ngomoya kwenza ukuthi ukwazi ukuyiphila ube capable ukuthi ungayiphila lento oyifundisiwe ukwazi ukuyiphila ngoba ugcwaliswe ngomoya ongcwele ingakho uJesu before umoya ongcwele afike uthi nginokuningi ukunitshela khona bese kodwa ningeke uthwale manje uma usafundiswe ngoJesu khona izinto ongeyithwale uma ungagcwalisiwe ngomoya umoya okwenza ukwazi ukuyithwala bese sithi yena sefikile yena bayezwa abantu abakhona la endlini safika isikhathi sokuthi ke abambamba uJesu bambamba uJesu bahamba naye base bebona uPetro ezothela umlilo naye njalo othi umlilo yikho ukuxakeka lokho ukuthi into abeyithembile ithemba lakhe lisusiwe owagada amathembo nayo emhlabeni ahamba asuswe kwazi lokho ukuthi sisemhlabeni ukuba namathemba abuye asuswe especially uma kuwamathemba abonwayo uJesu ususiwe uPetro wazothela umlilo kwaseqhamuka kwaqala intombazana kwangaqala abanye abantu kwaqala intombazana yathi intombazana nawe ubona noJesu ngisho ukukhuluma kwakho nje ufana noJesu athi uPetro usifazana angimazi lo umuntu usekhohliwe ukuthi ubethe uyofa lapho uJesu efa manje uJesu ubanjwe wasiwale uPetro ubhizi nomlilo manje akasenindaba nokuyofa noJesu nalomlilo njalo na ubaswe izitha kaJesu ubaswe yibo laba babethela uJesu wotha umlilo wezitha zalo abefunga wakhona abantu abakwazi ukotha imililo yezitha kaJesu tho ikholwa elothe imililo ebaswe kwenye indawo engabaswanga lapho lo Jesu wakho umkhonza khona imililo nje ebaswe kwenye indawo uhambe wotha alibonga igama Jesu ngoba enye into ethi ngokuxwayiswa amakholwa insuku zokugcina ngayo ile ndaba yokuhambe wotha kuyothiwa enemlili basiwe phandle miningi alibonga igama laJesu
nangake nje sazovulwa isonto labantu abathandazela ipeanut butter kuthiwe inenhlanhla bathi bu abantu bayokotha ngoba bayoyotha into okuthiwa ithandazelwe futhi esisheshayo nemphumela yayo uma kushiwo alibonga igama kaJesu uphethe kwaqhamuka kwesibili ndoda yathi wena ngoba umuntu waseGalile ubuno Jesu ngoba nawe ngaseGalile wathi uphethe umuntu ndini angimazi lo muntu kwaqhamuka kwesithathu wathi nawe ubuno Jesu wathi angazi umthethweni ningifunani nawe ngithi njengoba ngisho kulaba babili nawe ngithi angimazi lo lakhala iqhuthe kwakhala indoda kwakhala iqhuthe kwakhala umuntu kezwa labazalwane uma ungakagcwaliswa umoya ongcwele ukukhala kuba impilo yakho yansuku zonke hayi ukhala ngoba ukhaliswa uyena umoya ongcwele kodwa ukhala ngoba usizi luku-affectile ngoba phela umoya ongcwele ungumduduzi elinye lamagama akhe ukududuza yikho kuzoqeda ukukhala so uma ungenamduduzi ukukhala impilo kuyezwakala bazalwane khona abantu ongathi ongacabanga ukuthi abanankinga ubabona behlezi bengakhali behleka kanti banaye agcwele yena shout hallelujah wakhala kamunyu iBhayibheli uphethe wakhala kamunyu okay asiye indaba yakheke engakwazanga ukuyimela into ayikhulumile ngoba kulindelekile ukuthi umuntu onoJesu angikhiphe inquma angakwazi ukuyimela ngikhuluma nje siphathi nonyaka nje khona babeka inqumo ngoDecember 31 bathi lo nyaka nginquma ukuthi nokuthi iyaphela manje inyanga yesithupho abayimelanga inquma abayikhulumile ngoba uma ungenamoya ungagcwele umoya ongcwele uba nezinto ozinquma ngentshisekelo ukuthi ungakwazi ukuyimela bayangizwa abantu abakhona la endlini praise the Lord now kwasekushaya usuku lwePentecost lo muntu obeyigwala waphika uJesu lithi iBhayibheli kwabonakala izilimi kungathi ezomlilo zehlela phezulu kwabafundi bonke lithi iBhayibheli uverse 4 base begcwala bonke umungcwele baqala bakhuluma ngezinye izilimi kwasuka abantu ababonayo bathi badakiwe bathi banjani bazalwane guess who stood up first kwasuka uPetro owaphi kuJesu eyigwala manje usegcwele umoya ongcwele wathi ningathi badakiwe kabadakiwe njengoba kuyihora lesishagalolunye ekseni nje kepha kunjengoba umprofeti uJoel wathi einsukwini zokugcina ngothulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama wathi amadoda namadodakazi ena yokuprofeta wangikhulumela istatement esangishoka wathi uJesu enambethela nina uba lokhomba abantu ngomunwe umuntu owayetatazeliswa intombazane imtshele nje ukuthi nawe unoJesu wamphika uJesu ngenxa yentombazane namhlanje ukhomba ababusi uthi uJesu enambethela nina uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu ngokumvusa kwabafileyo shout hallelujah usithathaphi isibindi sokuma angesabi usefikile umoya ongcwele shout hallelujah uma siphila ngomoya asihambe ngomoya asingaphili ngomoya sihambe ngengqondo uma siphila ngomoya nakuhamba asihambe ngomoya ukuhamba ngomoya kuqala ekugcwalisweni ngomoya ongcwele indlela okuhamba ngayo ibhola emhlabeni i2 ibhola leli lidlalwa impela enkundleni lihamba ngendlela ezimbili ibhola one lihamba ngokukhahlelwa which is a force of a pull or a push ngoba i-definition ye-force is a push or pull ungalikhahlela uliphusha lokho noma ulidoze uliqhwebe utapete that's a pull kodwa limuva kanjalo i-movement yebhola akusikho kodwa lokho akwenele lokho ukuthi lihambe ngokuthintwa liphinde lihambe ngokugcwaliswa ngomoya ngoba ungake ulithathe ibhola eliphantshile ulibeke endaweni eyehlelayo ucabanga ukuthi lizohamba livele lihlale lapho uyozulufice likulindile ngoba ibhola elingenamoya alihambe ngokuphusha kodwa leli linomoya ngisho ungalikhahlelanga uma libeke kwehleleni ulibeka la lingahlali lapho libeke khona liqhubeke liye lapho liyela khona lapho umoya okulo ngaphakathi uholela khona lingabheka le kodwa lona ngeke ulibeke ibhola eligcwele umoya lime ulibeka lahambe ngoba ukuhamba nomoya kuyahambisana so indaba yokuhamba ayimile ngokuphushwa kuphela
I think abafundisi benu bangaba nenkinga uma bephethe amakholwa enza izinto ngokuphushwa kuphela. Ayibonge igama laJesu. Uthola izinto ezenziwa ngoba kuphushiwe kwamenyezelo ka-announcwa. Kanti uma ugcwele umoya, kezwala bazalwane, ukhona imovement eyenzeka ivela kumoya. Kukhona ukuzila ukudla ongakwenzi ngoba kumenyezelwe ebandleni ukuthi leli viki lizayo sonke sobe sithatha inkonzo ukuzila ukudla. Khona ukuzila ukudla okwenzeka kuwe kuvela kumoya. Shout hallelujah. Shout hallelujah. So ke ukuhamba kwebhola kumi kabili, kumi ngokukhahlelwa kwalo nokuthintwa kwalo, kuphinde kumi ngokugcwaliswa kwalo ngomoya. Yini eyenza uPaul afanise aqhathanise noma acontraste indaba yokugcwaliswa ngomoya ngcwele ayifanise nokudakwa? Yingoba umuntu odakiwe akacindezeleki. Ngeke umcindezele umuntu odakiwe. Ngeke umoppresse umuntu odakiwe. Ngeke umcindezele umuntu odakiwe, ngeke umcindezele futhi umuntu ogcwele umoya ngcwele. Uyabona uma ungawe njengoba kune-swimming pool wakho, uma ungathatha ibhola ligcwele umoya, ubuse uqala uyesikalini uyoyikala wena. Uthola ama-kilogram ukuthi athanda ukuthi impela abe asimeme. Bese uqala ibhola, uthi hawu lincane kangaka amakilo, ngizolitshengisa. Ubuse wehla nalo ye-swimming pool uthi uzolicindezela. Uhlale phezu kwalo e-swimming pool, lizokwenzela imanga. Unama-kilogram amaningi kunawalo. Lizokwenzela isampula. Uzothi uyahlala liphume nga. Uthi uyalicindezela liphume nga. Uthi uyalicindezela liphume nga. Uyaba salicindezela liphume nga. Uma lokhu uqhubeka ngase kushintshe ukwenza njalo. Uma lokhu uqhubeka lokhu uyalicindezela ngathi esuka ubugumbuqeleka wena ubuyela ngaphansi ligijima emhlane wakho. Kucaca ukuthi obe ngaphezulu usengaphansi, ongaphansi usengaphezulu. Umuntu ogcwele umoya ngeke umcindezele. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Asikholwa zingafika izinto ezizosicindezela, kodwa zifika zingakwazi kusenza lutho uma sigcwele umoya. Yingakho kuthiwa asingadakwa yiwena sigcwaliswe ngomoya ngcwele. Uma siphila ngomoya, bayezwa abantu abakholwa endlini, asihambe futhi ngani ngomoya. Akacindezeleki. And isitha sokwenza ama-plan okuthi ucindezelwe. So wenza angiphathi khona uzoshada uyikholwa ushadele umndeni wabangakholwa. Khona ingcindezelo eqhamuka ngakumamezala, kube khona eqhamuka ngakosisibe ubaba amakoti, kube khona eqhamuka emsebenzini. Angazi noma iyenzeka nenye iqhamuke kuwa amakholwa ukhonza nawe enkozweni nje. Uzothiwa sekuthiwe uthe. Alibo ufune ukuyeka kwakukholwa lokho. Uma usuphuma lapho umnyango uthi angcono uyihlalela phansi kunokuqhubeka ukhonza nalabo sathane. Usukela abantu nje akekho umuntu osathane la. Ulifunde kahle iBhayibheli akanjena usathane. Praise the Lord. Ukuthi izinto uma izogcinezela igqoka ingubo yomuntu, zembatha umuntu. Ngeke into ezogcinezela ifike yiyo, iyofika igqoka umuntu. Shout hallelujah. Kodwa nje ukuze unqobe yonke inhlobo yencindezelo, hamba ugcwele. Ningadakwa yiwayini kepha nigcwaliswe ngomoya. Bayezwa abantu abakholwa endlini. Umoya ngcwele uma emchaza uJesu uthi ngiyocela kuBaba aniphe omunye umduduzi. I will ask the Father to give you another comforter. Abahumusha isiGreek bathi leli gama another comforter lithi alois parakletos, should another of exactly and expressly the same kind as the one. Should umoya ngcwele uyofika efananse nalono phambi kwenu. Bangizwa abantu abakholwa endlini. Uyabona lento ingikhumbuza into eyenzeke emabhishi ngebhizi yo December, kusuka abantu bakwamanye amazwe bakwamanye ama-province bazobhukuda lapha eThekwini. Kuba khona ama-life saver aqashiwe amaningi kodwa ahlukanisa igaba ezimbili. Bona group 1 yo life savers, life saver number 1 igroup yabo nje ibe yodwa. Kube khona life saver number 2 igroup yesibili. Life saver number 1 ileze eyifunda ukuhlamba nezimsebenzi nezigoli yazo nezimgomo yazo ukutakula abampilo zabo ziyacwila. Kuyezwakala basalwane. Laphana ebhishi kubekwe amabhola ayelo atshela ababhukudi ukuthi uma as long as usabhukuda nganeno kwalamabhola kusesafe, noma uweqile kancane lamabhola still kusaphepha phephile kancane, bese kubekwa abomvu atshela ngisho bekuthiwa uyinhlambi ungadlaleli ngapha sekushone kakhulu.
kube kwamabhola abomvu kuyenzeka ke ngokungalaleli lokhu akukho einkonzweni kuphela khona nje emakhaya kube khona ezikoleni kube khona emabhishi kube khona emaclubini ebhola kube khona kokungalaleli nje sibhakeleni kukhona kezwe labazalwane so ke kube khona ke ezinye ezitsheliwe zatshelwa ngamabhola ukuthi awudluli kulapha awuyi kulana abomvu abelokho ezuba umnandi bokubhukuda tutu azawufika kwabomvu kanti uzothi mase ngale kweinto kwamabhola abomvu akhathala acwile uma ecwile wabona uma ucwilileke awukwazi ukumemeza ngoba nomlomo okufanele umemeze ngawo kwawona usuku ucwilile so uma ucwilile kumele uphakamisa isandla bangizwa abantu abakhona la endlini so ke laba be group 1 yama life savers bagada isandla eziphakeme bagada isandla enjani bazalwane unela ngabona isandla bese yabona kune images lapha khona umuntu odinga ukutakulwa khona umuntu odinga ukukhishwa bangizwa abantu abakhona la endlini bese bayatshuza bahlambe bayombamba ngesandla into engijabulisa uma bembamba bambelethi bambamba bahlambe naye bembambe ngesandla badabule kwisport acwile kusona ko athaka ithashirandi kodwa benamandla okwedlula engasacwili ngoba kaseyedwa sekunesandla esimbambile hathapayila rabashila bakhoranda so ke uJesu emhlabeni kubantu kuluntu lonkana unjengo life saver number 1 ozonyula impilo zabantu ezicwilile uJesu kufica ucwilile ngoba ubhukudelela kungabhukudelwa ngakhona futhi awukwazi nakumemeza ngoba kwamlomo ngabe umemeza ngawo kwawona ucwilile kodwa uma bekushumayeza abazowushumayela uJesu kuwena bethi uma umthatha namhlanje uJesu phamisa isandla mntaka baba siphakame isandla shout hallelujah ngenkathi siphakama isandla akubambe umoya ongcwele abathi abaculi becilongo ngiyagcinwa noma kungathini bathi esandleni so musa shout hallelujah uma kubamba uJesu ukubamba adlule nawe kwisport owacwila kusona uma ngaluthi hayibo yimi lo esengidlula la ngangicwila la ngisengedwa kodwa sengihamba naye angisacwili kanti kunesandla ohamba naso namhlanje simshumayela isandla esihamba nomuntu asimshiye endleleni shout hallelujah Jesus uma efika lo life saver number 1 ufika lapha osebeni lomgwaqo akubeke phezulu kwehlabathi akushiye ukukhipha akushiye akakuattend ukhipha akushiye abuyele emuva ayobheka abanye abampilo zabo zicwilile njengawe kuyezwa labazalwane yingani ingoba i-job description yakhe ukukhipha abantu abacwilileyo uJesu uma echaza i-job description yakhe uthi indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo ngamazwi umsebenzi kaJesu nje ukukhipha abantu abampilo zabo zinjani zicwilile kodwa uma usubekwe ngapha ngaphandle osebeni uqhamuka abe group number 2 life saver number 2 abangayicaki ngocwilile abayicaka ngokhishiwe ecwileni kuyezwana bazalwane hayi lezo ke ayinendaba zokubamba ngesandla azingene yokubamba ngesandla zithi ifika nje bezikuphenya isisu into yokuqala nje ezenzayo nje zithagethe isisu ziphenya isisu ziza ziphethe ama pads azo anjengama duster ziphenya isisu bese zikupukuza isisu zikudusha isisu aphuma amanzi abone na ukuthi aphuma ngapha ayibonele wona indlela ayicingele wona indlela angaphuma ngayo kodwa zona owazi umsebenzi ukukudusha mana ke laba bantu bobabili umsebenzi wabo uqondene nenkinga yamanzi kuwe bobabili life saver number 1 no life saver number 2 umsebenzi wabo ubhekene nokudila nenkinga yamanzi kuwena ukuthi u life saver number 1 ukhipha wena emanzini u life saver number 2 ukhipha amanzi kuwe bayezwa abantu abakhona endlini so ke uJesu uza emakholweni njengo life saver number 1 okhipha ikholwa ezonweni uMongcwele uza ekholweni njengo life saver number 2 okhipha izono kulikholwa ngoba ukuze uhambe noNkulunkulu awudingi ukuhamba ungophumile ungaphunywanga kumele uphume phinde kuphume lokhu owaphuma kukho kuphume kuwena into message okumele igcwale kona wonke umuntu oyikholwa ukuthi uyaphuma
bese uyaphunywa yilokhu ophume kukho. Uma kuthiwa khona umuntu onihluphayo ebandleni umuntu owaphuma lapha aphuma khona kodwa ongaphunywanga yilokho aphuma kukho. Shout hallelujah. And lo msebenzi wokuphunywa, lo msebenzi wokuphunywa awenziwa abakhokheli, awenziwa abashumeli nentshumayelo, wenziwa ngumoya ongcwele. Uyena umoya ongcwele oza namaphetha aphukuza isisu. Ngoba indaba kaMongcwele, umsebenzi waMongcwele umayelana uthintana nesisu. Ingakho uJohn chapter 7 verse 37 iBhayibheli lamnela khona lithi ngosuku lokugcina lomkhosi uJesu wasukuma wema wathi umekhona omileyo makeze aphuze wathi okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe. Ingani besesiswini? Ingoba uMongcwele uyi-life saver number 2 usebenza ngesisu. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Athe siswini sakhe kogobhoza imifula yamanzi azophuza kuyona angabe soma. Uverse 38 uthi wayekusho lokho ngomoya ongcwele ababezomemukela abakholwa nguyena lokhu wayengakakhazimuliswa. Shout hallelujah. Uma ungafuni ukuthi uJesu ngenkathi ebuya ugejane naye kanti sewumazile wakholwa uyena, uma ungafuni ukusala mhla ibandla lihlwithu kulwele ukuthi uyamkhalela, uyamfuna, uyamlambela umoya ongcwele, u-life saver number 2. Yiba yikholwa elihluphayo nelimomelayo, u-life saver number 2 ongumoya ongcwele. Ngoba inkinga yento nento ephumile ukungaphumi kwalokho leyo nto ephume kukho. Inkinga yento ephumile ungaphunywa. Uma sifunda i-Old Testament singabajaja nje abako-Israyeli. Kodwa isikhathi ababesihlalela eGibhithe eside kakhulu ndoda. 430 years wazi into eyodwa ungazi uNkulunkulu wazi into yala. And uma waze leyo nto ayigcini ngokuthi uyazi igcina ikungenile. Bahlala eGibhithe, iGibhithe laze labangena. Manje uma sebephuma eGibhithe baphuma eGibhithe kugcine kuyibone baphumile kodwa lona lingaphumanga kubona. Ulalela uma bekhomenta njalo kunoma yiphi inkinga babehlangana nayo, into eyayiphuma ngomlomo wabo igama lalingasale elithi Gibhithe. Noma ngabe kuthiwa bacomplaina ngani kodwa kunegama elizophuma ngomlomo elithi Gibhithe. Uma kuthiwa bashodi ngamanzi bazothi sakhishwelwani eGibhithe. Uma kuthiwa bavinjelwa ulwandle lubomvu saphumelani eGibhithe. Ingoba kwakungekho mathuna yini eGibhithe. Uma kuthiwa kunendlala sikhumbula ukudla kwaseGibhithe. Njalo uma bekhomplaina yayingasali igama. Uyazi ngani liphume njalo ngomlomo? Ingoba uthi uJesu kuMatthew 12 verse 34 uthi umlomo ukhuluma njengokuchichima kwenhliziyo. Ushuthi kahle kahle enhliziyweni yabo noma bephumile eGibhithe kodwa enhliziyweni ngaphakathi kwachichima eGibhithe. And into echichima ngaphakathi iphuma ngomlomo. Iproblem kaIsrayeli kwaphuma bona eGibhithe aliphumanga iGibhithe kubo. Bayangizwa abantu abakhona endlini? Yona mehluko ke futhi uphakathi komakoti banamhlanje labashada namhlanje nomakoti bakudala. Omakoti bakudala babenza show ukuthi uma uyoshada uthi uma uyoshada kuphume wena kini nekini liphume kuwena. Izalukazi zazi ngisho umama okuzalayo ngisho izalukazi zakhona kudala zayiqinisekisa uma uyoshada uzophuma wena kini nekini likhishwe kuwe. Before kushadwe nje kwakutshelwa lo mama okuzala kusasele 3 months ogogo babelule kuma wakho bethi angalivezi izinyo uma ekhuluma nawe akahleke nabo bonke laba bayosisi bakho nobhuti bakho kodwa uma ekhuluma nawe ahline ngoba izinyo liphethe the highest form of welcome. Uma wakhe engahleka kulo 3 months before ushade uzothi una 2 weeks ushadile ukhumbule ismile sikama wakho. Kumele kuwena wedwa ubuze ubuhlungu uyintombazane ubona uma wakhe ehleka nabo bonke abantu wena uthithwa njenge-enemy kanti uyakhiwa. Ukhiphi ikini kuwe ukuze kungaphumi wena ikhaya lakini lingaphumile kuwena. Uyangizwa umuntu okhona endlini? Kufundiswa umama kamakoti. Kufundiswa umama kamakoti. Ngikhuluma ngale parable ngoba nathi siwumakoti. Wewundlu. And uma umakoti kumele kuphume into yekhaya lasezweni ukuze umbone umyeni. Shout hallelujah. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Okunye kwagcizelwe ngisho nangelanga lomshado wayeyalwa umakoti ukuthi uma ephuma akangabheki emuva. Abanamhlanje baphethe ibhekisi bebeqalaza.
Uyigcina le ntandane ngoba kusasa nizothi yena nithi iyathakathi iyaqalaza ubheke emuva ubuka nobhuti wakhe bhuti wayetshelwa umakoti ukuthi uma ephuma akabheke phambili angaphenduki abuke emuva kwenziwani njalo kukhishwa ikubo ngoba mayibuyele ebheke emuva lizobuyela nalikubo kuyena okwesithathu kwakuthiwa ivisit yakhe akangavakashi kubo engakawuqeda unyaka emendweni ngisho ngabe kuthiwa inkumbulo imphethe kangakanani uyohlala emzini koze kuqeda unyaka benzani uma bekuhlalisa unekini engathithi uxoshiwe uyazondwa bafuna lize liphumisise ikini awuleze namhlanje izithi ishada nje bezithi I miss my mom. Let me call mom. I miss my mom. I miss my mom. Albonga igama Jesu. Kezwa kana bazabana. So lento yayenza ukuba kube namakoti bakudala futhi babe ngafundile kodwa babelule kwabantu abane wisdom abangafundile kodwa abane wisdom ngoba kukhona intelligence khona wisdom. Abantu abadala abangafundile basedlulile sifundile ngewisdom. Sigcine sivuvukela amakhanda ngolwazi lwasemfundweni esitholile kodwa iwisdom ingekho. Uma ngathi uyachecka ngesikhathi sabo abantu aba-advisewa yibo i-divorce rate was very low. In fact ikhona ngisho nako 0%. Nine nifundile namajazi enu neitifiketi zenu i-divorce rate is very high. Indlela okhuluma ngayo nomuntu oshade naye idinga iyetshengisa ukwazi usadinga ukwelulekwa nje. Ukuthi ukhuluma nendoda uthi umuntu akathi mayikhuluma nami abeyakhumbule phela ukuthi ngincwadile wobheka odongeni uma ukhuluma nami wobheka odongeni ngoba mina ngincwadile wobuye ubheka odongeni uma ukhuluma nami yeyi engathi ngaze ngiqhamuke eceleni ngezile ukuzoshumayela ngizokutshela ukuthi le ncwadi le okuthiwa i-marriage certificate hayi nina nobabili indoda nomfazi le ncwadi yona uqobo okuthiwa i-marriage certificate inesikhwele sayo. Incwadi yomshado ongakabalwa indoda isikhwele sayo nesikhwele somfazi incwadi nje leyo mshado yona inesikhwele sayo nje seceleni ayifuni ukucomparison nezinye incwadi once waphakamisa enye incwadi noma ngabe idiploma noma ngabe idegree noma ngabe idegree noma ngabe masters ivela iqephuke le ngoba inesikhwele kabi ziningi sezaqephuka ikejulwa ukuthi kwaphakanyiswa ezinye incwadi ikhona yona incwadi yomshado ayikho incwadi enesikhwele njengaleya ncwadi ungayiphakamisi enye incwadi phambi kwayo. Uma umanager udirector lefemini hayi phambi kwale ncwadi. Uma uprincipal lesikoleni hayi la ekhaya. Uma uyimanager le hayi la. Uma unsumba nokhonela emaphesini ukhenela le hayi la ekhaya. La ekhaya hlonipha incwadi. Ngoba ayifune ezinye incwadi izophakama phezukwayo iqephuka ekseni kuthi kushaya ukwara phasi ibisikade yaqephuka. Jesus. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Babenzani abantu bakudala uma betshela umama kamakoti uthi akahline for 3 months before ilanga lomshado benza aphunywe umakoti yikubo kuthi mhla kushaya ilanga lokuphuma kuphume yena nekubo linjani nalo liphumile. Benzani uma bethi akangabheke emuva benzela ukuthi aphunywe yikubo lingabuyeli. Benzani uma bethi akahlala unyaka wonke benzela ukuthi akaphunywe yikubo lingabuyeli. Ngoba inkinga yomuntu ophumile ukungaphunywa kwakhe yileyo nto aphume kuyona. Abantu abanganichazela ngcono abasichazela ngcono kule nkonzo mama ngoba bayawasha. Ngiyabona ngoba sokwasha ngemshini nje. Ngakawasha ngemshini bekwashwa ngobhavu impahla uma isikhishwa kuthiwe bamba ngaliya. Bekhona uyibambayo ngaliya bese niyikhama. Niyikhiphe emanzini, niyikhiphe kuphazalwane. Kodwa njengoba niyikhama nje yini ningayikhiphi nigaxe emgibeni nekothangweni yini niyikhiphe niyikhama seniyikhiphile emanzini senifuna ukukhipha amanzi kuyo kumele kuphume yona emanzini bese kuphuma amanzi kuyo kumele ikholwa kuphumela yona ezonweni bese kuphuma izono kulo kumele kuphume ekulona emoneni
bese kuphuma umona kulo. Kumele kuphume lona einkanukweni bese kuphuma inkanuko kulo. Kumele kuphume lona ebungoqweni bese kuphuma ubungoqo kulo. Kumele kuphume lona ekuthakatheni bese kuphuma ukuthakathi kulo. Ukukhonza nekholo obona ukuthi laphuma ekuthakatheni kodwa ukuthakatha akaphumi mina. Ubonda akathakathi nje kodwa khona enhliziyweni hayi bandla hayi engathi usamuka nawe lo. Wakwakhonza nekholo obona ukuthi laphuma ngempela ekuthakatheni asilinuki kodwa ngisho ulibheka nje ngisho ukukhuluma ngisho ama actions alo hey ukuthakatha akuphumanga. Indaba yokuphunywa ayisadingi uJesu. Ukuphunywa kwakho izinto owawubanjwe kuzona owaphuma kuzona. Ukuphunywa kwakho yizo kubiza umoya ongcwele. So ke ukuze ukholwe kahle uhambe kahle uphunyiwe kumele ugcwaliswe ngumoya. Shout hallelujah. Kumele ugcwaliswe ngani bazalwane? Uma siphila ngomoya masihambe ngomoya futhi. Ningadakwa yiwayini kepha nigcwaliswe ngomoya ongcwele. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Yabona into esihlupha la kuhulumeni wethu ngcono baba khona nabahulumeni manje. Ile ukuthi isiboshwa sike sigwetshwe iminyaka eminingi ejele. Sihlale 25 years 30 years. Uma sesiphuma uvele kuthiwe ngeviki nje siphuma ngalo kuthiwe uzohamba uyobona ingane zakho. Just like that. Uzohamba. Lo muntu ohlala 25 years sekuthiwa nje uzohamba uyobona ingane zakho. 25 years wonke. Lo muntu lo 25 years wonke bengeyena ohleze ejele nejele lihlalile kuye. Kube nokuhlalana. Yabona njengoba ephuma njena kuphuma yena ejele ijele lisahleli kuye aliphumile. Anoke ninake language ya wonke umuntu ophuma ejele. Kuthi nje kuchweze athi ngizokushaya ngiphinde ngiboshwe. Wonke umuntu ophuma ejele ukhuluma into efana nse neyaba kwaIsrael bephuma eGibhithe. AbakwaIsrael kwabasathe ephatha bethi iGibhithe. KwakuyiGibhithe this, iGibhithe that. iGibhithe no phuma ejele nangomunye ngizoboshelwa yena. Manje ngicabanga engathi ngizoboshelwa wena. Akhulumi yena. Kugcine kuphume yena ejele. Kodwa ijele alangaphuma kuye. uNkulunkulu makasize ensukwini zokugcina athapayela labasilanda. uNkulunkulu makasize sambe nebandla labaphunyiwe. And ukuphunywa mind you akuzokwenziwa intshumayelo yebandla neyomfundisi. Akho ntshumayelo enamandla ukwenza umuntu aphunywe into aphuma kuyona. Munye onamandla okwenza uphunywe ngumoya ongcwele. Okwakho make this a prayer item. Umuntu usuka lapha ube nomkhuleko wakho wedwa izayoni zakhe ubiza ngokuthi isiguqo. Ube neprayer yakho wedwa uthi Nkosi kukhona izinto engizizwa ukuthi engathi isekhona. Ngayishiya kodwa zisekhona. Angigcwalise ngomoya ongcwele. Shout hallelujah. And ke umoya ongcwele ukuze akugcwalise kubiza ukuthi wena wome eqala you must thirst first. Ngoba umoya ongcwele ukugcwalisa ngokuba wome. uJohn 7:37 uthi uJesu uma ekhona omileyo akakusukela umoya ongcwele akudumela ungomile. Kumele kube wena omileyo. Bangizwa abantu abakhona endlini. Siseyinsukwini lapho khona ibandla lingahluthwa noma yinini. Before kuhluthwa ibandla kuthiwa zonke intombi ezilele ziyavuka uma sezoqhamuka umyeni. Ukhuluma kanjalo uJesu kuMatthew 25. Uthi hayi ukuthi lezi ezihlaniphile zayibhekile ziphapheme eziziwula ilele. Zonke zayilalile. Nezihlakaniphile nazo zayinjani zayilalile. Neziziwula nazo zazinjani zayilalile. Kodwa sekuzofika umyeni zonke zenze njani bazalwane zavu. Khona nizoyibona eSouth Africa emabandleni lonyaka ngishe eZayoni. Kule minyaka ngishe eZayoni nizobona iZayoni ezinamandla ngoJesu wazo. Eyeke lento yokuthatha abantu nokubagquma nokubaprofita nokubabhulela nokuncinda indengezi iZayoni ezishumayela uJesu onamandla. Uthi uyewesela uhlangane newesela elivuthayo lifaka ithoba ijazi lakhona elibomvu elivutha uthi uye eLuthera uhlangane neLuthera elivuthayo ngoba zonke intombi before umyeni avele zizovuka. Shout hallelujah. Akho ntombi ezolala nawe kulwela uthi ungabe intombelele ngoba zonke intombi zavuka.
Kodwa okucountayo akuyona iawakening. Okucountayo akikuvuka kweintombi. Okucountayo ukuthi isibani sigcwalisiwe yini namafutha. Amafutha in the Old Testament language asymbolize umoya ongcwele. Le ndaba yeintombi ezazi namafutha akuyona into ebandla elithile. Nehlelo elithile ukuthi abehlelo elithile banezibane namafutha. Hayi into enjalo. Into ye individual. Ngabe mazu into ye percentage per church. Into ngathiwa efaith mission kuno 50% onamafutha ezibanini. Kube no 50% ongenamafutha ezibanini kwi same faith mission. Umuntu ongathiwa Anglican kuno 50% onamafutha ezibanini. Kube no 50% ongenamafutha ezibanini kwi same Anglican. Into ongayeza yona kuthiwa kuno 50% onamafutha khona futhi 50% ongenamafutha. Akuyona into emi ngesonto nehlelo, into emi ngomuntu. Bese kuhlangana ipercentage yalabo bantu. Ngakho masikhuluma kanje umoya ongcwele ethi uma siphila ngomoya masihambe ngomoya futhi ethi ningadakwa iwayini kepha nigcwaliswe ngomoya ongcwele kutshelwa umuntu oyikholwa ukuthi the onus is on you, the responsibility is upon you ukuthi sukuma umfuna umoya ongcwele ngoba uyena oza namafutha ube yikholwa elisibani salo sigcwele amafutha mihla yonke. God bless you. Ngifuna wena, ngifuna wena, simakade ngifuna wena, ngenhliziyo yami, ngifuna wena, ngenhliziyo yami, ngifuna wena, ngomele wena, simakade ngomele wena, ngomele wena, simakade ngomele wena, ngenhliziyo yami, ngomele wena, ngenhliziyo yami, ngifuna wena, simakade ngifuna wena, Sisukume bazalwane siyamkhule kwenu. ngifuna wena, simakade ngifuna wena, ngenhliziyo yami, ngifuna wena Jesu, Ngifuna wena, ngenhliziyo yami, inhliziyo yami. ngilaphele wena, Ngifuna wena, ngomele wena, kumele wena, simakade ngomele wena, Jesu, ngomele wena, simakade ngomele wena, ngenhliziyo yami, inhliziyo yami. ngifuna wena Jesu, Ngifuna wena, ngenhliziyo yami, inhliziyo yami.